bonke nje abakhona awuzwakala siyaphila nabo bonke nje abakhona la endlini aba 1K ngiyaphila mina ngezwe nini angazi noma unqamukela mina noma emini umuntu onenkinga angazi kushuthi ngaba yimina ngoba imini umuntu osemakhaya oh ya siyazwakala manje siyazwakala no bhuti omdala akufani singezwe ngakuwena ngapha esayidini ukuthi khamba kanjani hayi mina ngabe usuzwile angena nanomuntu ojwayele ukugula oh ukugula kunale ntozana webhuti uMapholoba ngaphambi kokungena udaba ngoba into kumele si-introduce nenhloso yakhona ukuthi why ukuthi senze kanje ngithanda abobhuti abadala kwafowethu uku-appreciate ngani zakwethu ukwazi ukuthi sibumbane ngalesikhathi lesi noma ngathiwa into unyamazana ibanjwe ubani ongayilutho kangakanani kodwa nje uma ukuthi kuyinto ethinta ibandla bese likwazi ibandla ukusabela phezulu lokho nje bobhuti abadala kungifundisa izinto eziningi kahle ukuthi kunesifundo sokuthi mangabe kuhlangenwe sindawonye angeke sangenwa noma ubani phakathi kwethu and enye into engiyifundayo ibandla liphila kakhulu ngaphansi kwencindezi babulawa kangaka nje abantu besifazane ezinsizwa yakwazi ukubhola zicindezelekile zinjalo akekho umuntu okwazi ukuyikhulumela abantu besifazane banamandla mfethu ngendlela yabo angazi into bayenza kanjani baningi abantu kwasa bezama ukukhuluma izimo zonke ezibhekane namadoda kodwa akulungi kuphelele endleleni yonke ndasikwazi ukuthi kwenziwa yini abanye ama-career banawo namhlanje banayo imisebenzi nani ngesimo sokuthi bona bathi bayama bama eqinisweni noma entweni abakhuliswe ngawo noma bakholwa kuyona bhuti omdala angazi umyutile mic ngapho Mapholoba abang uphazamiswa ama-calls ngale athi ngena amalentozana ama-calls so yona nto le elentozana elento le khona miyezi ngisayikhona mfowethu ya ngiyabona ukuthi kwaphazanyiswa i-call engabe i-call ya i-call mfowethu kushuthi lento oyikhulumayo mhlawumbe kunomuntu ofuna ukwathi ukuthi hayi umyezi yaphambo kujwayele ukuba kanjalo phela uma ungabe usuku ku-live uma kwangena i-call kusuke kunomuntu othi hayi mhlawumbe lento ozoyikhuluma noma lento abayikhuluma lapha iyabheda angazi kuyenzakala kanjalo nami nje mina ke ifoni ngiyifake ku flight mode ngaconnecta kwi-Wi-Fi ngesimo sokuthi abantu bavele bekushayela incingo ngisho inamba ongazazi ugcina ungasakwazi kwenza ngalutho no ngiyakuzwa Miyeza ngoba nami vele ngeke ngize ngibe mude kakhulu mfethu uthema ungithinta la wathi kuno stokfela nangazi noma stokfela noma ngikuthini abayifuni kakhulu abantu bepolitiki yazama kakhuluma into ethinta stokfela ngoba bathi igama elingazwakali kahle uthena kodwa kunento ekhona efakwa amadoda la kwi-account kasisi ekuthiwa uThamara yabo wasuthi ucela sibe ndawonye namhlanje mhlambe mina mfethu ngoba ngumuntu ongajwayele nanokuba khona kakhulu ko live nginakho ezinye izinto ukuyibona kodwa hayi angikwazi ukulandelela kahle hle ngisele nje angifuni ukukhohlisa ngisele ngempela ukuthi sikuphi sisuka plus suka khona yabo mhlambe mawungangithi qaphu kancane ukuze bese ngikwazi ukubona ukuthi
ikuphi nami ngikwazi ukuphonsa esivivaneni mangabe ukuthi into ekufanele makuthiwa kuphonsa amadoda ngeke uzukwazi ukusalela ngemuva wena ungaphonsi amadoda amanye ephonsa ngoba lokho kusuke sekukhomba awusuyena indoda ngokuphelele usala kanjani kwamanye amadoda Now ufaka istrap lana umboma izolo ufika wafaka istrap naye ukuthi insizwa awasekho amadoda aweak kodwa ke uhulumeni amadoda wanqonda izandla cha into ikanje udade wethu la unezinkulumo ezakhayo eziphilisayo even naseyinganeni ezizuqwashisa naseyinganeni zamantombazane ezisencane ukuthi intombazane ayiziphathi kanje intombazane ayishibhisi ngalolu hlobo uma uyintombazane awukwazi ukufika la ku social media ufike uzoheha abantu ngezinto noma ngeimpahla ezikalayo ngesimo sokuthi uzokhokhela imali bese uyolala uyadayisa na ama banking details kwalokho abafuna so kuningi inkulumo ezakhulunywa yilo sisi lo uthema esefika wasebenzisa igama engicabanga ukuthi libe hashanyana lokuthi umuntu wesifazane ayilingani ivalue yakhe yomuntu osezele nongazele walibeka kabi ngicabanga ukuthi kufika kahle kuleli level kodwa wasowabuye wakulungisa ukuthi akube kusafani ngakho nezinkomo zehla nemonto mangabe uyithenga esitolo ayifani make sekuyathenga omunye umuntu kulokho angisho ukuthi mina u100% kona wonke ama video akhe kana udade wethu but emaqinisweni akhe yabona into makuyaqala yo attack abantu besifazane sebefuna ukumshonisa phansi ngesimo sokuthi unokukhuluma izinto ezicindezi ezibhekana nebandla njengeyinto enkulumo njengikhumbulayo ethi uma ngabe ubona ukuthi akakuniki imali ngoba uyazi ukuthi iyaphisana nibe ntshola why ungamuphi wena yonke zonke lezi zinto lezo nencindezi ade khuluma incindezi ukuthi abantu besilisa abafaka abantu besifazane yona yipi incindezi ukuthi mawuposta ku WhatsApp uthi ufuna ukwenziwa ikhanda upostela abantu abangaki kahle ngoba sikhuluma nje namhlanje lokhuzana mfuka amapholoba amantombazana awasakwazi ukuveza ubudlelwana kubona ngisho happy hayi ngoba kuneyinkinga nebudlelaneni umuntu usaba ukuposta mfoka amapholoba ngesimo sokuthi wazi ukuthi baningi abafana kahle ezobacela abafavor uprotect imizwa yabo noma inhliziyo zabo so akakwazi ukuthi avela kupost nje ku WhatsApp wakhe yonke lonto lo dadethu abayifuna abafuna nakizwa kuya attackwa kuthiwa lokho yana lokho bathi bona bondla izingane zobhuti babe ngondliwe emakhaya kwenziwa lokho yana nalokho yana abayimithisa abantu besifazane nale ndaba yokukla le ndaba abantu besifazane basemaclubini ukudayisa nani yonke mayiresa futhi nakhona usuke ebuza umbuzo usuke ngasho ukuthi ulwa nobani noma wenzani ukebuze nje ukuthi lokhu kubizwa ngani lezi zinto lezi ziningi izinkulumo ngizoye ngusharele ilentozana ilink uyaphilisa kakhulu udade wethu ezintweni eziningi abantu akusho ukuthi mapholoba uma ngabe ngishayiswe imoto namhlanje akusamele ngifike nginitshele la ukuthi yazi imoto iyalimaza njalo uma ikushayisile ngifuna ukuthi nani futhi nihambe niyohlala emgwaqeni ukuze nizoshayiswa imoto bese nibuya senikhuluma naye sikhuluma ilanguage eyodwa sonke la ukuthi kukanjani kuyinto nje kanjalo ngazi ukuthi ngingayichaza kanjani lento le but ngalokho ke sikwenzayo sitest decide ukuthi siyibandla ingane ngoba baningi abantu abahlezi beshawa becrucify benziwa uSathane uma ngabe bekhulumela ibandla noma bemele insizwe ingane siyisupport esikhombisa ukuthi angeke sihlulwe abantu besifazane emahlangene we are sick and tired and asifune kumema umuntu sifuna ukuzenzela thina into ebhekane nathi kuphela yokuthokozisa ingane ukuze nanoma ubani ngelilanga ayokwazi ukuthi ame neqiniso kungabibikho umuntu ozokwazi ukuthi umuntu okhuluma iqiniso ufuna sikube nendlela appreciate ivoice ithathwe iflu ngathi ngingenwa iflu or what so sidecide leyo nto leyo bhuti omdala ukuthi no ingane asihlanganisele kube khona into etangible siyibandla nje kuphela ngoba siyayithokozela ingane cishe yayika ngisho content ibisatshiswa nangomsebenzi kubuzakala emsebenzini yayo ukuthi isebenza phi ngijabulile makukhona abantu abangamaphoyisa abavelayo ukuthi lo buzile sebemtraceile bamthola uma ngabe ingane iba nenkinga siyamfuna uyena umuntu oqala ukuzomela ukuthi aboshwe no ngiyabanga ukuthi it over to you Mapholoba ngiyakuzwa mfowami kodwa angikalapheki kahle
la engisala khona kancane la ekutheni ngezwe kuthiwa kuya contribute sicontributela ini Bhuti omdala ingane besithi ngokwesifiso sethu sasithi sizoyinika ilentozana imali sihlanganisele imali yokuthi ikwazi ukuthi ibe nempilo engcono kwabuye kwafika umbono ukuthi cha kuze sizoba netarget yokuthi siyazi ukuthi sibhekephi ahlanganise noma u300 noma kuya ku400k ikwazi ngalo uthola ipholo into yokuhamba sobuya nawo la enkundleni zokuxhumana sithi nansi ingane nawo amandleni insizwa babone futhi no sathana bonke akade bengayifuni ingane noma kade bezama ukuyivala ukuthi ibe kanjani ukuthi siyitholele into tangible into lifetime kuyona eyokwazi ukuyisiza that was the reason ukuthi sibe ne target Ngiyakuzwa mfowami yes ngiyabonga kakhulu mfethu cha ngizophonsa isivivanweni nami kodwa ukuphonsa kwami isivivanweni ngizocela ukungadalula ukuthi ngizophonsa okungakanani ngoba ngikholelwa ukuthi uma ungabe usukusiza ukudalula kumele wazi lo muntu okuyena omsizayo ukuthi usize ngokungakanani ebese ngiba nemibuzo nje emibalo ebese ngishona phansi futhi kodwa khona ngizophonsa ngizokwazisa ubusudlulisela mhlawumbe imibuzo yami angikholwa ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukungiphendula wena kuyona mhlawumbe uma ungakwazanga ukungiphendula mhlawumbe yena usisi lo ekuthiwa uThamar engakwazi ukuyiphendula umbuzo wami oqala la ukuthi into oyibalulile kwi-content yakhe nami ngeke ngayibona ukuthi amantombazane maye ngabe suke egqoke izinto mhlambe athe ukuyikala ayikalayo asuke edayisa umbuzo wami uthi njengoba amatshitshi engagqoki egqoke incane iketi nawo iwafaka ngaphansi kwalawo mantombazane asuke eveza umzimba yini ngokuqala lo mbuzo owesibili umbuzo ucela ukuphendula bhuti angibuza nje yonke ngoba ngizokhohlwa ngicela ukuyibuza yonke bese ngiqhayisa mfethu ukuyiphendula uma ngabe ukwazi ukuyiphendula owesibili umbuzo uthi yeah njengamanje abantu abacontributayo kuleli ipholo abantu besilisa amadoda njengoba contribute amadoda usisi kwenye content yakhe uyethi abantu bathengelwa abantu besilisa izinto so yena leli ipholo lakhe lihluke ngani nale mali ezobe etholwa yilabo sisi abasuke belale nabo ukuze bekwazi ukuthenga lezo zinto abayithenga lizobe lihluke ngani leli ipholo bana lizobe kuyimali ayithengwe uzobe lithenge ngemali yamadoda ngibeke kanjalo okwesithathu ekhaya mayifika uzothi ipholo ulithengelwe uba ulithengelwe amadoda ngithi ile umbuzo yami nje futhi mina ngijwayele vele ukuphuma eceleni ngiyabonga webhudu gang ngicabanga ukuthi ufuna siengage le ngoba nombono wakho futhi nami ngiyawudinga ukuthi wena uthini kulokho into yokuqala usisi wabeka ubuthakathaka bakhe akabufihli usisi ukuthi intombazane naye ake ephuka yazalela ekhaya ingane kulokho izinto ahlezi ebhizinisi akaze ngaphatha abantu abanjengamatshitshi uphatha abantu noma ukhuluma ngamantombazane asesimeni esifana nesakhe uyakhuluma usisi ukuthi sikuphi isidingo sokuthi kumele ukuthi kuqala uzovula imlenze mawusuka lapho bese ufuna imali noma bese ukwazi ukuthi uba namandla esibindi sokucela iPhone uyakubeka yonke leyo nto leyo ngokusobala usisi ngoba kanje simsupportela into eyodwa webhuti mapholobo usisi simsupportela ukwazi kuba umlomo webandla and lento yenzakala kuyipublic ibandla iyinsizwa ezibe happy ngeinkulumo zika sisi zase decide ukuthi usisi aphiwe isipho akaphiwa indoda yakhe noma mhlawumbe umuntu akalala naye cha akwenziwa kanjalo futhi akusibona kuphela abantu besilisa abafaka isandla kunenqwaba abantu besifana abafaka isandla khona kuwafaka u3k ekseni nabo abathi bona uyabaphilisa izinkulumo zika sisi ziyabaphilisa einganeni zabo
kunezinkulumo ezineziyalo akukhethelekile but inkinga into ebesilwa nayo kakhulu silwisana nesihlava esikhona einkundleni zokuxhumana sokulwa nomuntu osuke ekhuluma iqiniso uma ngabe lingafiki kahle kuwena mfuka amapholoba sekumele wenze indlela yokuthi ufuna umgandaye kanjani umyeza. That is the reason eyenza ukuthi started this initiative yokuthi uma ngabe sinento sibaningi siyibandla isithokoze sihambisana nayo noma almost sonke asikwazi ukuyisupport lonto leyo singayinyatheli singahambi phezukwayo ngoba ngelilanga akekho umuntu oyophinda kwazi kuma nathi. Akazi noma bhuti uyacaciseleka yini. Ngiyakuzwa mfokameza mhlambe lapho bengisale khona bengisalela ekutheni bengingazi ukuthi khona sebeke bazama ukumgandayo yabo. Ebese kuba yilena ke esingicacela manje ukuthi kahle thina umkhankaso wethu wakulenyanga njengoba kuFebruary ukuthi sithatha le mali esikade siyinika labantu aba wrong sifaka ku sisuthamara kahle umkhankaso kahle sesicontributor ngayo kuThamara ngoba phela bayinikwa yiwo amadoda. Labantu laba ekuthiwa badayisa usisuthamarathi bayadayisa badayisela abantu besilisa bona laba bazophinda futhi bekhiphile manje thina sithatha labo 10k noma labo 20k kade sibafaka ngala sesiyabadivert sibashintsha senza i-transaction eyodwa ukuthi sishintsha ama-account holder imi kanjalo mnesi azibeke nje iqonda transaction eyodwa kushuthi kahle ama-account holder. Ngifisa umuntu uThamara ubekubelisa join la live ngifisa umuntu ofuna mlande ngale ngoba besikukhulumile ukuthi uzoba ngale ngicela ukuthi nitshele uThamara ukuthi mtshali tshela uThamara ngalo ukuthi afuna ukuthi avele la live ukuze phela sizokwazi ukuthi sibe nama update akakwazi ukuthi sino live ngapha sibe no live ngale ngoba umkhankaso wethu na uwodwa that was agreement ukuthi sonke sikhona sindawonye but uMapholoba into njengamanje silungisizwe kahle simali siyisa lapho kuneqiniso khona ongakufuni lokho ayi angazi mina ngoba njengamanje siyabonakala sibukwazi ngamadoda anteke kahle uyabona nje mokhuluma ngomuntu wesilisa isikhathi samanje abantu besifazane into engenasithunzi umuntu wesifazane ngasona sonke isikhathi usehleze nendlela yokuthi uzokukhomparisha nokuthi uzokwazi ukusebenzisa ubuyena ukuthi azuze wena asebenzisa ubuthakathaka benyama nanani bafethu ayilungile yonke le nto le asibe nendlela yethu welentozana yelento le yokuthi sikwazi ukuzimela nokulungisa into silungisela izwe thina kahle no ngiyafika amyazi ngoba ngeke ngachaza mina mfowethu ngizophonsa sivivaneni ngizokuthinta eceleni utshele nosisi ebese ngiphonsa kodwa ngeke ngize ngidalule ukuthi okungakanani ngoba lokho ngiyibone ngathi kusuke sekukunekela izwe ukuthi umuntu umsize ngokungakanani. Hayi bhuti omdala ngiyabonga.